we encourage abantu ekuseni to sharpen their axe. Yeah, sure. Mfethu, I think it's a godly principle, mfethu, mangayibeka kanjalo. Le yokuthi ulole imbazo yakho, sharpen your axe, mfethu, it's a godly principle. Ngicabanga ukuthi uyibeke kamnandi, mfethu. Ziningi izinto uNkulunkulu afisa ukuzenza kuthina. Kodwa uma singakhuli, singayilungiseleli, uzathi uPaul kufanele ngabe senidla inyama, yabo, kodwa ni-stuck lapha kubisi, yabo. Iyona into kanjalo, mfethu. Khona umuntu obuka iposition athile afisa ukuya kuyo, but the question is, are you sharpening your axe la ukhona njengamanje? Ingabe uyayilola imbazo ukuthi uma ku-management position, iziphi izinto okufanele uzenze? Imaphi ama-modules okufanele uwafunde? Iziphi iy'ncwadi okufanele uyifunde? Abantu abanjengo-Bill Gates baye badidisa abantu abaningi ngoba abanawo ama-qualification ase-tertiary. But those guys bafunda ngale ndlela exakile. The books they read. Uma ubuka a year they do more than 50 books, you know. Sharpen your skills. Sengiconclude mfethu namhlanje bengifisa ukuthi ngithi mfethu nje sibuye ngendlela eseceleni. Kuthiwa well done is better than well said, you know. Ukuthi wenze kahle ku more powerful kunokuthi kuthiwa kuwena ukhulume kahle. Wonke umuntu olalele kakhulukazi uma une-gift your motivation or preaching, remember this. Well done is better than well said. God is love. Uthulani uyeye Gumede kuzo zonke izinkundla zokuxhumana. Ngomhla ka-8 June sobe sise Richards Bay sihlangane nezinsizwa sikhuluma nje izinto ezithinta abantu besilisa. God is love. Uma around Richards Bay namaphethelo, do join us. Check ipage lami ngizofaka ama-details regarding that event. 8 June Richards Bay, Men's Braai and Dialogue. God is love. Mfethu ngibongela ukuba nawe namhlanje. God is great. God is definitely love. Where do we search, find and follow you? Ukuze sifike lapha kwi-Braai. Mina ngizophatha ama-toothpick nopelepele. Kubalulekile noqoqo. Ama-toothpick upelepele mhlawumbe uqoqo sobona. Sobona kodwa nama-toothpick nopelepele ngiyathembisa. Ayakusala. Mfethu uYouTube, uFacebook, Instagram, even uTikTok, uThulani yeye Gumede. Ngizoyi-uploada nje le video ade siyenza manje in no time. Thulani yeye Gumede kuzo zonke izinkundla zokuxhumana. Nginencwadi eziwu-14, ma interested ngixhume nakuzo futhi ngizokudilivela. God is love. Siyabonga. Thank you so much. Some Tamia after